Bukelelezi indaba za1KZNTV uyifundela samukeliso wanqulunga ngiyakwamukela ke mbukeli ake sibheke ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Luyakude Olwasongoye owakuleli ukhethe ukuhlala eUkraine noma kunzima kanti kuphazamise ke ukusebenza kwa RBM. Selungenele ke umnyango wezokuphepha nokuxhumanisa umphakathi kulesi sifundazwe udaba oluthinta izikhalazo zokuphepha kwabafundi kulandela ke izitsolo zokudutshulwa kubulawe ke umfundi okusolakala ukuthi ke ubebanjwa inkunzi endaweni ahlala kuyona okuyindawo ehlala abafundi benyuvesi iUnizulu ngenxa yokushoda kwezindawo ngaphakathi. Ngomsombuluko abafundi ke bavuke umbhejazane babhikisha bethi bafuna inyuvesi nomphakathi ungenelele. Emva kwezinsuku ezimbili kube khona ukubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwabafundi basenyuvesi iUnizulu kanjalo namaphoyisa ngesikhathi bebhikisha bekhala ngokuthi bafuna le nyuvesi ibabhekelele mayelana nezokuphepha endaweni abahlala kuzona kulandela izigameko eziningi esezenzekile zokubanjwa kwenkunzi abafundi bephucwe izinto zabo ongamakhala ekhukhwini kanjalo nama laptop. Kanti ke bese sixoxa nentatheli yethu 1KZNTV uTeboho Sibisi abebevakashele ke kulezi indawo ezihlala abafundi ongoye. Teboho sikwamukele ke endabeni ze1KZNTV. Namhlanje siyazi ukuthi benihambele lapha endaweni ehlala abafundi lapha edlangezwe University of Zululand. Ngabe ke isimo nesifice sinjani nje manifika khona lapha? Samke angikubingelele ngiphinde ngimngelele nombikeli esekhaya. Ngizoqala ngokuthi uzokhumbula ukuthi ngomsombuluko bekade kunombhikisho kodwa kusagcina senze kakhulu lokho umnqakisana ngamanje bekade kukhona phakathi kwamaphoyisa nabafundi. Sakubona kubalekile ukuthi osungane namhlanje ake sihambe sikuzona lezi indawo abafundi ezizabenza ukuthi bevale inyuvesi kume nakho ukufunda. Siyileke namhlanje kuseni ngokuxhumana nabo abafundi. Into esitholile sithole ezinye zezindawo lezi eziningi kakhulu okuhlala khona abafundi endaweni ekuthiwa isemhlathuze khona lapha edlangezwa ngoba eceleni kwakhona kwalebe kade sambele kuyona kuyila okusola ukuthi indawo yesigameko eyenza ukuthi abafundi beze bengene emgwaqeni la okudutshulwe khona umfundi noma inyuvesi ingakacacisi kahle ukuthi umfundi noma umuntu obehlala khona but abafundi okuyibona esixoxisane nabo bayayiveza izinto eziningi okuyizikhalazo mayelana inhlalo yabo kulezi indawo uthi mawufika akukho la okuthiwa khona kunesango okuyilona elikwazi ukuthi noma ukwazi ukuza umuntu ongenayo noma ophumayo akubiyelekile ngendlela efanele uma ungena futhi nakhona la eindlini lezi ehlala khona abafundi uyathola ukuthi nakhona akho ngisho insimbi esemawindini nakhona la eminyango ngoba yesinye zezinto abafundi abathi lokhu zona lezi gilamkhuba ezijole ukufika mangabe zizobamba inkunzi zifika zisebenzise lona lolo thuba lokukhahlela izicapha zingene balalise phansi ngeyibhami bafune wona ama laptop wabo kanjalo nama cellphone okushaya ke abasitshene khona abafundi abahlala kuzona lezi indawo bathi into ebekade ingenzeke ngaphambilini but kulomkhuba abasebenza ngalesi sikhathi sebekufuna ngisho necharger yezinto zakho ukuthi mangabe bekucela ifone or bethatha ilaptop yakho befune naye icharger yakho. Ngiyabona inhlalo lana sihlala lovalweni kubi ngempela ngoba sakwazi nokukhuleka emini siwe sesikoleni siyo attenda ukuthi intambama la sikhathi mhlambe sizokwazi khona ukustudisha sifunde endlini so kuba nzima endlini ungena ngo6 o'clock kusakhanya ngenxa usaba zona lezi inswela boy awusakwazi even nokukhanyisa light endlini ufunde ngenxa ukuthi uyasaba mhlambe uthi bazobona ukhona endlini mina ngokusuka ke ngisuka emhlabeni yalingane emanguze ngifunda khona University of Zululand ukhetha kwami le varsity hayi mhlambe uthi bengahluleka ukungena kwanye ama varsity kodwa ngabona ngathi ku advantage for mina ngoba ivarsity eseduze nasekhaya ngesesayidini le university ke iyona ke ithini ngoba phela abafundi baye laba abanalezi ikhalazi nabahlukumezeka iuniversity ke ithini ngakho lonke lolu daba osukela namhlanje sibe nenhlanhla ukuthi sikwazi ukungena ngaphakathi kanti ngomsombuluko amaphoyisa ekade ezivimba kuvumeleka abafundi kuphela sikwazile ukuthola ithuba lokungena ngaphakathi nakhona iuniversity mangabe ulandelela uyathola ukuthi inezindlu ezikwazi ukufaka abafundi abangafika ku5000 kodwa ithatha abafundi ebabhalisayo bebe u17000 mangabe uzohlanganisa nale campus eseRichards Bay. Siyasolile ithuba lokungena ngaphakathi saya kuzona lezi zindlu lezi ezihlala bona abafundi ngoba uzokhumbula nango 2019 into kanje ayiqali ukwenzeka 2019 ukwenzeka esifanayo abafundi bekhala ngaso lesimo sokuqokezelwa bephucwe into zabo ngoba nangawo 2019 ziyavela inzulo zokuthi kunabafundi abaqekezelwa kwaze kwaba khona odlwengulayo into eyathenjiswa ngaleso sikhathi ngoba kwaze kwafika nongqongqoshe amaphoyisa uNomzana uBheka icele iuniversity iyathembisa ukuthi izokwandisa ama-res
iphinde futhi iwathuthukise nalaba iphinde yenze nezivumelana nalawa nabantu abanezakhiwo lezi zabo ezimele kodwa ekwazi ukuthi ihlase abafundi ngendlela ephephile. Into engibonile nengithe mangabe sibuza kubona abaphathi benyuvesi ngoba sikhulume naye lo oyikhulumelayo umama ogcina Nhleko uveza ukuthi sebeyiqalile izinhlelo zokuthi bawathuthukise noma bawandise but lokho kulezi indawo esihambile zangaphakathi asikubonanga kukho nomehluko ukuthi khona ama rest renovatayo or awakhiwayo kabusha ingakho sibe noma sesimbuza wathi ziningi inhlelo abanazo ezinye zazo ziphazanyiswe i-lockdown kanye nayo i-COVID kodwa njengamanje ukuya phambili bazoyenza indlela yokuthi bakwazi ukuthi ingabe ikuphi abangakwenza ukulalela zona lezi ikhalazo zabafundi. Indawo zokuhlala zimbalwa abafundi baningi sase senza uhlelo loku-accredita ama-residences off campus sigayidwa ama-guidelines akwa Department of Higher Education and Training. Ikhona phela indawo abafundi abahlala kuzona zizokwazi ukuthi zibe sezingeni elifanele lezokuphepha. Lezo indawo ziyabhekelela in terms of ukuthi kube khona ama-camera sikwazi ukubona uma kuwukuthi kube khona inkinga ekhona. Ngaleyo ndlela ke bese sibagqugquzela abafundi ukuthi sicela ukuthi bahlale kulezi indawo noma zi-off campus ezi-accredited ngoba lezo indawo zinesivumelwane esiqondile ne-university. Ngoba siyathola la ukuthi nithole nothuba futhi ukuthi umnyango wezokuxhumanisa umphakathi nokuphepha la esifundazweni KwaZulu-Natal uphinde nawo waba ingxenye wahambela i-university leya. Mhlambe ke bona ke ngasesayidini labo ke kuthini ke ukhona ukubambekayo esikutholayo ukubona ngokungenelela kuleli daba lapha e-university. Bekulokho kunombuzo ukuthi ingabe abafundi mangabe bethi enene umphakathi awungenelela uzongenelela ngayiphi indlela but namhlanje sayithola leyo mpendulo ngoba umnyango lo wezokuphepha uthumele oholwa umama uPheki Nkonyeni uthumele ithimba okuyilona belizobamba umhlangano obuhlanganisa amaphoyisa abafundi obemele bona laba abanikazi bemqasho ukuzobheka ukuthi ingabe yiziphi izinto asebezenzile noma asebexoxisanile ikuphi lokho babekade bevumelane ngakho phambilini ongasenzekanga namhlanje. Ngokwamaphoyisa into ayivezile veza ukuthi njengamanje anama case avuliwe 125 okugqekezwa but kulo ma case asakwazi ukubopha abantu abawu25 noma bengakabhekani nokuthi amacala bayabekwa wona but kusabantu asababoshiwe abasoleka kukona lokho base baveza ukuthi okunye abacabanga ukuthi ngasiza ukuthi kube khona amaphoyisa asebenza kuzona lezi ndawo abonakale ubusuku nemini ngoba lokho kungakwenza ukuthi enene umphakathi noma abafundi bezozibephephile eindaweni abahlala kuzona. Okunye esikubuze yena lo omqondisi kuwona lo mnyango uveza ukuthi ngoma ngibuze ngodaba lokuthi phambilini yaba khona iCPF ngo2019 kwenzakalani mangabe kuze kufika manje abafundi besakhala ngalokho uveza ukuthi izona zonke izinto esazobuyekezwa kabusha mangabe kudinga ukuthi iqalwe phansi kuzoba ukuthi iqalwa phansi lo CPF kubanjisana nawo umphakathi yathi kodwa na iCPF iyodwa ngoba phela iCPF akubi abantu ababaningi mhlawumbe kuba abantu abangafikile ngisho ku10 wathi noma ingaqaliswa ukuba khona iqalwe phansi lo CPF but nawo umphakathi uyadingeka ukuthi uzinikele ngoba uzokhuma ukuthi indawo zalapha yana indawo zikhona nezindawo ezisondelene eziyilokishi zikhona nezindawo ezisemakhaya ngoba enye yona le ndawo ingaphansi kwayo inkosi umkhonazo wathi bona bonke nobuholo bomdabu nawo i-university abafundi umphakathi uwonkana ubamisene nawo amaphoyisa ngoba nawo amaphoyisa ngeke ukwazi lesasimo uwodwa. Inkulumo eziningi la ngaphakathi zikhombisa ukuthi bonke abantu bayibophezela ekutheni sizobambisana sonke kube khona iqhaza selidlalayo ngoba akukho kufanele kube khona abukele omunye noma agxeke omunye kufanele kusetshenziswane amaphoyisa ama-CPFs ilaba ilokhunjana ama-landlords kufuneka behlangana ne-university nama-students ayavuma futhi nawo ukuthi azoba ingxenye yokuthi kulesane nento yobugebengu la kule ndawo yase-University of Zululand. Okay, siyabonga Teboho ngesikhathi sakho nokuthi nje usibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani emphakathini esiwakhele. Lo bekudeboho sibisi ke esichazele nje kabanzi sithembe ukuthi ke zizolunga izinto nje basibone ukuthi zonke inhlaka seyihlangene kulolu daba. So lokho sikuthulela ke nje ukuhamba kwesikhathi inhlelo nje balokhu iqhubeka nje kungenelela kulolu daba. Sithembe ukuthi sofika esiphethweni ke bonke abantu sebejabulile ngesimo esenzeka lapha e-university. Ukhethe ungabuyi ekhaya umfundi ongokudabuka kuleli kepha ke ozinze eUkraine lapho enza khona ngeziqu zakhe zobudokotela. uAnsuria Mutli wasemgungundlovu KwaZulu-Natal uthe udlame oluqhubekayo phakathi kwezwe lase-Ukraine nelaseRussia angeke ke limenze abuye ekhaya ngoba kuzobiza kakhulu ephakethene. Ithimba lezindaba lo1KZNTV libe nengxoxo ekhethekile noMutli kumabonakude.
Owakuleli ozinze ezweni lase-Ukraine u-Ansuria Mutli ongokudabuka e-Restop eMgungundlovu uthi wayengakaze azibone ebhekene nesimo asebhekene naso manje. Isimo ke sokuthi abalekele impilo yakhe njengoba ezweni lase-Ukraine kunodlame. It was just mad. People were crying. People couldn't sleep. People came to my home at 3 a.m. People I had never met before because they were terrified to be alone. And I was like a South African there, and they were like, I'm coming there. Like, I'll be there now. People were willing to go in complete darkness. It was pitch black by the time. So that was the other thing. The first day we waited for the train for the whole day. We didn't get it, right? Like we had to abort the plan. The next day we tried again. We then only got the train at 10:30 or something p.m. So the thing was that, you know, it was key for us to stick together, but also there was so much panic in the air, and it was growing slowly day by day and it wasn't slowly. I mean, it grew quickly. It was within 12 hours. Things were changing so quickly, you know. The train had to reroute all the time because things were falling, Masada, whatever. So the trains were taking long. There was no established route. Umudli owenza unyaka owesithupha kwiziqu zobudokotela use wabatshela abazali bakhe ukuthi angeke zakwazi ukuthi abuye ekhaya kulandela udlame phakathi kwezwe lase-Ukraine nelase-Russia. Of course I would want to be with my mom and dad, but at the same time I have my brother and I have little nephews as well, and so my whole family, you know. My brother and his wife and the kids and my mom and dad, I love to be with them. But at that time, that's what I was craving. But just because of what? Like just emotion and trauma and what you're going through. But the moment you have time to just kind of step back and assess the situation, I was like, no, hold on. I can't just run home. Because if I go home, I might lose an opportunity that could be around me here now. Mm-hmm. So the main thing for me was to just get out of Ukraine, you know. And then I said to my mom and dad, because obviously also they wanted me home in the first day. And then it took a little convincing for me to explain to them why I wanted to stay. But they quickly understood. Kanti ke njengamanje uthe inhloso yakhe ukuthola umsebenzi lapho ezinze khona ezweni lase-Austria. Me right now, I think it's important for me to just get productive. Maybe like right now, I'm just looking for a job, to be fair, somewhere here in Europe or in the UK or, you know, because I think it's going to take some time for all of this to settle. It's not going to happen next month or the following month. Umudli uthe okubuhlungu ukuthi angeke esathweswa iziqu zakhe ngesikhathi njengoba ubelindele ukuthi aziphuthule ezinyangeni ezimbili ezizayo. Ngu-Ayanda Dube wezindaba ze-1KZNTV. Ngibika ngise-Richards Bay. Zibeke phansi amathuluzi izisebenzi zenkampani zokumbiwa phansi RBM.IZINDABA1KZNTV enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Lezi ke izisebenzi zikhala ngokuthi ke zifuna u2% wemhlomulo yazo ekavunyelana ngawo nomqashi ukuthi ke zizonikwa wona njalo ngonyaka. Ekhuluma neziko lezindaba umunye wezisebenzi uNjabulo Khumalo uthi kubaphatha kabi ke bengabasebenzi ukuthi kwabona abaphathi bayasho ukuthi ke imikhiqizo wenza kahle kodwa uma sekumele bathole imhlomulo yabo abasatholi lutho. Izisebenzi zenkampani yokumbiwa phansi RBM.IZINDABA1KZNTV enyakatho nelikaMthaniya abeke phansi kamathuluzi okusebenza ngenhloso okuzwakalisa izikhalazo zabo. Laba ke bakhala ngokuthi kuno2% omhlomulo wamashares okumele ke bahlomule kuwo. Nokuhlelo ke oluthi ke umsebenzi kumele abe namashares kule nkampani angu2% umsebenzi ngayedwana. Asitshelekanga ukuthi asizoyithola ngani sizwe nje kuthiwa awukho umhlomulo. Manje lokho kusiphethe kabuhlungu, sifisa ukuthi umlungu esichazele ukuthi kwenzakalani. Imali ishonephi ngoba phela besisebenza sonke isikhathi akholayo kuthiwa asimanga khona kumanje thina mina njengoba ngisesmelter sisebenza ngalendlela ukuthi siphuma simanzi nje sijuluka silwela ukuthi umkhiqizo siyawubona uyaphuma namanje babhizi basitshela ukuthi amabhaya amaningi abuyile nabantu abasebehamba babuyile
fanele sikhiqize kakhulu manje siyakhiqiza kodwa manje akukho ukutholakalayo. Now into ke edala isikhalazo kulokhu ukuthi abasebenzi kuthe mase kufanele ukuthi bathole i-dividend yabo umqashi wase enikeza abasebenzi owu0% okusho ukuthi abasebenzi abatholanga lutho kanti phambilini isithembiso sasenziwe kubasebenzi sasithi bayothola okungenani u10,000 ngonyaka le mali le bayithola ngoMarch bayithola ngoSeptember. Now uma ukhumbula kahle ngesikhathi kune depression abasebenzi babekwazi ukuthi bathole ama dividends nangesikhathi kune COVID-19 isadlange kakhulu ngo2020 nango2021 abasebenzi bebekwazi ukuthi kube khona okuncane abakutholayo but ke okubaxa kakhulu abasebenzi this time around ukuthi kuthe mangabe kushaya isikhathi sokudeclare ama dividends abaqashi babanikeza u0%. Labasebenzi bahambise ke uhla lwabo lwezikhalazo imemorandum ngolwasemzini eyamukelwe ke umqashi kepha ke unamahora ngama28 ukubeka aphendile kulezi zikhalazo nabathi ku uma kudlula lesi sikhathi abambekele sona angeke ke balubhade emsebenzini banikeza abaqashi ukuthi abaresponde within 24 hours kwenzela ukuthi ikwazi ukuthi ku-address le situation because abasebenzi ngendlela abakhathazeke ngayo abayiboni bese simeni sokuthi bangaya emsebenzini ingakho ke abasebenzi bethe isikhathi abamnika sona umqashi ngaba u24 hours ukuthi aresponde noma ahlele ukuthi iziphi indlela ongenziwa ngazo ukuthi abasebenzi bathole imali okufanele bayithole yama dividends. Asiphinde sithi ishelele ezitolo sibuya siqhubeke nezindaba. Kushone owesilisa oyedwa kalimala gabi ababili abasola ngokuba ngamasela ezinkomo othandweni kwesakamthethwa enyakatho nelikaMthaniya. Ngokusho kwephoyisa lenkosi uMbhekeni Gumede labasolo kwakubuka ukuthi babanjwe ngamanye amalungu omphakathi angadalulwanga athi ukubathinta emva kokuba bebanjwe bezama ukulayisha emotweni inkomo yakhona endaweni ebese kube ihlinze ehlathini eliseduzane. Indawo yasothandweni kwesakamthethwa empangeni enyakatho nelikaMthaniya ingeyasemakhaya abudlangile ubugebengu kangako kuyona. Kepha kokwenzeke namuhla ekseni kushaqise abaningi ngesikhathi ke kutetinywa abasolwa abathathu abasolwa ngoba ke ingxenye yamasela aphume umkhankaso wekweba ke imfuyo noma ke inkomo ayihlabe maqede athengisa inyama yazo esilaheni. Le moto ibihamba basolwa kanti kuthungwele ngomlilo base betetinywa. Kulokhu ke bahlangane nezimbila ezithutha. Kuthe nje ngo5 sezwa kuthiwa kuqhuma isibhamu othandweni sase siphuma sibona umuntu edlula ngasothandweni egijima ngokozwane yongena ehlathini la sahlala ekhaya simenqwatsha egcikeni sibuku sithe sibona naba abantu othandweni kuyaluza abantu kuyaluyalo abantu bebanjwe ehlathini lapha kanti sebehlinza inkomo bebehlinza inkomo la ehlathini yakwanjoko cha bese ngithi ake ngehle nami ngathi bosika ase ke ngehle ngiyobuka lapha siyafika la abantu sebelele phansi nemoto siyasha lapha singazisha kanjani lemoto zifika isisha nemoto ngiqhamuka nje sifutha kanti ukhalwe ithulisa umndeni wenkomo eyebiwe maqede yabulawa. Sivuka ekseni mangivuka ekseni savuka ekseni sathi masibona ngabona inkonyane ingaphandle ngaxake ukuthi kwenze njani so ke saphuthuma sawobuka esibayeni sathola ukuthi inkomo unina akekho ucingo lusikiwe sathi masisuka lapho ulo umfowethu lo munye osebenzayo wayithi mayifika la wathola abantu bebaningi wahamba waya khona lapho wacheck inkomo wathola ukuthi inkomo uyifanisa niyasekhaya wabuya back waye ekhaya nangempela mangifike singene esibayeni sangayithola inkomo seza back seza la sawuthola ukuthi iyona inkomo yasekhaya. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala nelokushaya ngenhloso yokulimaza. Kutholakale abasolo abathathu behlinza inkomo khona lapha nendawo nasothandweni eDondotho reserve. Kuthe mangabe ubona umphakathi ubona ukuthi lenkomo lena ngathi akusiyona yabo inkomo abanikazi bayo abakhona bendawo bathe makuthi ekseni babona isibaya ukuthi sisikiwe noma kunqanyuliwe ucingo la iphume khona inkomo yashiya inkonyane layo
Bethe mabeyofika ke la bihlinzelwa khona ngempela beconfirm ukuthi inkomo ngeyakhona kwanjoko. Umphakathi ke ube usubashaya ke labasolo abathathu. Oyedwa ke ushone khona kulokhuzana kwisini. Laba abanye ke baphuthiswa ambulance esibhedlela eNgolezana. Labasolwa iminyaka yabo iphakathi kwa-21 no-46. Umphathi wala eKingcutshayo district uyakhondema ukuthi umphakathi uyithathele umthetho ngezandla. Bakunxusa ukuthi singamaphoyisa ukuthi umphakathi mangabe kunenkinga bebikela amaphoyisa ukuze amaphoyisa azokwazi ukuthi alathende udaba. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilani Cebekhulu othandweni kwesakamthethwa. Ungabikho kagesi emzini wakamdletshe kuward 16 endaweni yaseGunjaneni eMtubatuba kubeka engcupheni impilo kaMika Mzameni Mdletshe oneminyaka engama-56 onesifo sezinso njengoba ngaso sonke isikhathi kumele ke afake idrip efudumele. Ikhuluma nethimba lezindaba lo1KZNTV uMdletshe uthe sekunesikhathi bathenjiswa ugesi umasipala wendawo. Ukungenwa isifo sezinso kwashintsha impilo kaMzameni Mdletshe kanti ukusalela emuva kwenqala sizinda kule ndawo kubeka impilo yakhe engcupheni njengoba kufanele afudumeze amadrip amsiza ukuthi akwazi ukuphila isikhathi eside. Nginenkinga enkulu lapha ekhaya njengoba ngavelelwa ingozi ukuthi ngifailelwe izinso. Manje inkinga enkulu ugesi anginawo. Manje ugesi ungabikho kwawo ungibeka engcupheni enkulu ngoba lama drip engiwasebenzisayo engiwafaka lapha eswini afuna kube ngiwafake efudumele. Manje ayikho indlela engenza ngayo ukuze efudumale mangabe ugesi ungekho. Ngiyacela ukuthi ke ngisizakale makhona indlela engisizakala ngayo ngoba ngibona ukuthi ekugcineni maqhwa nje njengoba ngena ubusika njena ungekho nogesi ngagcina impilo yami isize igcina iyaphela ngokuthi manje ngathi anginakekile kahle ngendlela kuyona yona. Uthi unkosikazi wakhe umbekela amanzi afudumele emlilweni ukuze akwazi ukufudumeza amadrip akhe. Umdletshe uthi usethembele kwisibonelelo sikahulumeni. Ngakho ke ucela usizo kumsamariya olungile ukuthi amsize kule nkinga abhekene nayo njengoba kunzima ukuzinakekela. Ngicela makukhona ongangisiza kulokhu ngoba sengahlala ekhaya ngingasebenzi nje nginabantwana nginakho konke nalokho enguthola uncane kuhulumeni ngotholela ibhodwe. Manje noma ngithola odokotela ukhona umuntu udokotela ngimtholile eMaritzburg onamaphilisi athe ngangisiza ekutheni izinso zikwazi ukuthi ziyisebenzele zona. Kwasethi kufanele ngikhiphe ilokhu imali engango 3,100 ukwazi ukuthi ezingisize kodwa manje ngongabikho kwemali nabantwana basebancane manje ke iyona inkinga ukuthi ke makukhona ongangisiza ngingathokoza ngajabula ukuthi ngalowo lokhana nje lawo maphilisi ekwazi ukuthi engithathele wona. Imizamo yokuthola ukuphawula kukamasipala waseMtubatuba ngodaba lukagesi iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele eseMtubatuba. Asiphinde sithi ishelele eyitolo sibuya siqhubeke nezindaba. Bukeli aspeke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 15.7 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 16.56 cent maqhathaniswa nopound waseBritain libo 19.68 cent maqhathaniswa neeuro yaseEurope igolide lona libo $1,005 iounce kuthiwa longahluzwe wona ube $99.91 umphongolo. Bukeleke esibheke engosini yezemidlalo.
Ngemva kokuba lowo ongumqeqeshi Bafana uHugo Bruce ebamezele iqembu labadlali abangama-23 abazobhekana neFrance kanye neGuinea ngesonto elizayo, lo mqeqeshi kodabuka kwelaseBelgium uphinde waveza ukuthi ke yingani kungekho abadlala abayizinsika zaleli qembu selokhu-ke yathathe izitambo. Kulabo badlali kubalweke iziqongqwane Mamelodi Sundowns Luyakude ongeke abe yingxenye yemidlalo ngenxa yokulimala. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike asikukhumbuze lezo ebeyihamba phambili osukwini namhlanje. Sitheke ngaphambilini Luyakude Olwasongoye. Owakuleli ukhethe ukuhlala eUkraine noma kunzima, kanti ke kuphazamiseke ukusebenza kwa RBM. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje, mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.